Ifudu yabo, uya wabopha amabholidi uyayiqondisa insimbi yaseJalimane eGoli phezu kwenkinobho uvele ukhipha into eqondile sigcwele siyaphakamisa ukhandile umkhukhu upheshe nje ifudu yabo, uya wabopha amabholidi uyayiqondisa insimbi yaseJalimane eGoli phezu kwenkinobho uvele ukhipha into eqondile sigcwele siyaphakamisa ukhandile umkhukhu uyasisuka kudala besibone ipheshini nangithiwa iqala nge-mic ibhasti ivese elalibusisa thema yethu uyaqala ushaya ibhithi sathi uyadlala namhlanje ngensimbi akadlali wayibopha kuhluleka iJalimane uMr Khanda cool siphakamisa ngaye thina Taco Blue mengabopha ungagcwala ngaye vele ungagcwala ngaye insimbi yakhe ibuye eJalimane strong kakhulu yabahlula ingoba ngavele makuthiwa kudlala iphudu bokhululeka thina siyazi ukhuphuko kwangempela noma ungathi siyampraise vele isicoco simfanele thina my niggas jwele yabo uya wabopha amabholidi uyayiqondisa insimbi yaseJalimane eGoli phezu kwenkinobho uvele ukhipha into eqondile sigcwele siyaphakamisa ukhandile umkhukhu upheshe nje ifudu yabo uya wabopha amabholidi uyayiqondisa insimbi yaseJalimane eGoli phezu kwenkinobho uvele ukhipha into eqondile sigcwele siyaphakamisa ukhandile umkhukhu upheshe